Inibingelele kwaDukuza TV isendaweni la yaseNtshaweni eWard 15 la ekhona khona ilunga lomndeni emzini wakaGumede edlulile sibizwe thina omunye womphakathi obenomunyu nozwelo ukuthi bezosichazela udaba esifisa ukuthi silizwe balaleli kanye nathi ukuthi udaba la ekhaya luthini. Ke ngicela nje ukudlulisela elungeni lomphakathi obaba osondelene nomndeni kakhulu ukuthi achazele ukuthi thini. Ngiyabonga baba. Njani? Ngiyaphila kakhulu ngiyaphila. Angithathele lithuba lokubengelela bonke abalaleli. Lo khulumayo okhulumela lomndeni wakwaGumede uArchbishop Lona umyeza webandla lamaSisizethi eNkanyisweni. Cha sila kulomuzi wakwaGumede lapho esidlulele khona omunye welunga lethu okumntwana uSikhumbuzo udlule ngokudutshulwa endaweni lapha abegobe khona amadlangala wangenelwa zigebengu zamdubula. Uthe sezimdubulile sisalindele lokho kwase kuzoboshwa umfowabo ezoboshwa amaphoyisa eboshwa umuntu obethi uyazazi igebengu ezibulale umfowabo. Amaphoyisa aseyambopha kumanje simangele njengamanje ukuthi sokwenze njani njengoba sishonelwe la ekhaya sekuphinde kuboshwa omunye futhi womndeni wala ekhaya. Mangase umchaza ukuthi ube umuntu onjani uphila nje kanjani emphakathini. Mangase ngichaze ngoSikhumbuzo. uSikhumbuzo ube umuntu ohlonipha kakhulu futhi ube umuntu obazisayo abantu futhi ube umuntu othandayo umphakathi. Ube umuntu osondelene kakhulu futhi nabantu abasha enobudlelwane nje kakhulu. Akekho nje umuntu obengakwazi umhlonipha omncane omdala ubemhlonipha ngohlobo olumangalisayo. Ilokho njengakusho njengamanje. Mhlawumbe ke masibuza ngasesayidini lomsebenzi mhlawumbe ube umuntu osebenzayo since umuntu osizayo emphakathini bokuyasebenza noma ubebuya sebenze futhi ebuye size emphakathini ngokulekelela ingane lezi ezidlala ibhola ezisize ngolwazi ukuthi ziya kanjani phambili ekwazini ngokudlala ibhola. Okay baba ngiyabonga. Kodwa manje baba enkulumeni yakho kunodaba olungididayo kancane othi kunomfowabo osephinde waboshwa ngoba thina besize ngesigameko sokuthi kunomfowethu odlulile emhlabeni sizovela ekhaya. Sokunodaba osuhambe walifaka ukuthi kunomfowethu wakubo osephinde washona ngoba nathi kunomfowethu engikhumbula nje ukuthi ngike ngaconnectana naye ngixhumana kufanele ngizokhuluma naye. Mhlawumbe ngasukuchazisela ukuthi uyena muphi oboshiwe ngoba bekuthiwe nje uyedwa umfowethu okhona ekhaya egcekeni nizomthola. Oshonileyo umfowabo lo alamana naye. Oshonileyo bese kuba yilo oboshweyo njengamanje. Lo boshweyo kunomunye umfana owayekhona esigamekweni sokudutshulwa kukaSikhumbuzo. Mayise umphakathi usuyomthola lo mfana wathi ke lo mfana uyabazi laba bantu abenze lento yokubulala uSikhumbuzo. Emva kwalokho kubese kufika amaphoyisa sezobopha lo mfowabo kaSikhumbuzo ke manje sebethi ushaye lo mfana lo bethu nolwazi nezigebengu lezi ezibulala uSikhumbuzo. Yilokho nje ngingakuchaza. Oh okay ngiyakuzwa baba. Umfowethu lo oboshiwe wala ekhaya kuyena lamana noSikhumbuzo uboshelwe ukuthi ushaye lo okusolakala ukuthi unolwazi ekushoneni kamfowabo. Ngabe usho njalo baba? Yebo basho njalo bathi bambophela ukuthi ube nesandla ekushayeni lo bethu nolwazi nalabo ababulala uSikhumbuzo. Kodwa yena kaze embeke isandla kuphela ukwazile ukumelekelela ukuthi laba bawumphakathi ebebembeka isandla ukuthi abamiyeke kubizwe amaphoyisa edlala indima yawo ngalokho. Kodwa manje mayifika amaphoyisa afike athatha yena
Mayisefika amaphoyisa indaba emangalisayo igebenga ayikaboshwa namanje ayisefika nje thatha yena ayombhalela epolice station. Sikhuluma njengamanje uvaleliwe mhlambe ukufika kwawo kukhona yini akazama ukumbuza noma egcekeni mhlawumbe akhulume naye noma nje afika adinga yena amthatha ahamba naye ngoba jwale kuthiwa nje siyokhuluma phambili. Impela bazange bebuze lutho noma isimo besibona ukuthi sinjani ababuzanga lutho bavele bathi nje sizokulanda wena uvulelwe icala lokuthi ushaye lo namlimaza ngakho ke siyakuthatha uyokhuluma phambili. Indaba ezibhlungu ukuthi kushoniwe nawe usuyathathwa usuyogcinwa ngaphakathi edoksini nawe usakhalelwa. Siyababona ke omakhelwane bazolula isandla njengoba nathi besizele isimo esinjengaleso njengoba sesifika sekushintshile sekulunye udaba ngoba isimo besingesihle ekhaya ngokuthi umfowethu bengasebenzi besifuna nje ukulula isandla kodwa ke sesifika ngolunye udaba kodwa ke umphakathi besocela nje mhlambe oyedwa kulabo abafikayo mhlambe asichazele ngoba engazi ukuthi umuntu wabantu umfowethu kakhulu esiza emphakathini ewucoacha webhola. Sanibona. Niyaphila bami? Yebo sanibona. Cela nje uyichaze igama uchaze nje ngomfowethu njengoba nginibona nje nifikile nize nokudla ukukhombisa ukuthi umfowethu umuntu wabantu njengoba sizwa mhlawumbe njengoba sonomchaze kangcono njengelunga lomphakathi singezwe nje kuwena sisi. Igama lami nguKhanyisile Ngwangema khona la eWard 15 ubhuti Sikhumbuzo waGumede siyamazi siwumphakathi wakhona la eWard 15 ube umuntu weingane umuntu onothando ubedlala ibhola kakhulu ngaso sonke isikhathi lapha afika khona ubethanda ukuthi njalo abantwana abahleli beqoqekile ebaqoqa njengamanje abantwana bethu basele dengwane ngoba akasekho yena asazi ukuthi sizokwenza njani ngendlela okwenzeke ngayo kodwa nje ube umuntu obephila nabantu ephila nje kuningi engakuchaza ukuhle kodwa ke indlela nje esikhathi kodwa nje yena shem siyakhala ngaye ingane zilimele kakhulu asazi mazi sibuza imibuzo sinayo imibuzo esingayiphendula ebantwaneni ngendlela abachoked ngaba bebuza bethi manje sifanele senze njani manje sizodlalaphi manje sekufanele sishone ngapi manje ubani uzosilekelela nathi impendulo sinazo sabazali nabanye abazali abanye abazokwazanga ukuphumelela ngenxa yamadoda. Siyabonga kakhulu. Babukeli bethu ke umuntu esimtholayo wasemndenini umuntu wesifazane abephilisana naye ebengizocela nje ukuthi ngimbingelele mase yayithula ukuthi ubani wakabani mase sichazela nje mhlawumbe istory ngobafu kancane. Ngiyakubingelela sisi ngasondela mama. Ngiyaphila. Ngiyaphila makanjani kuwe? Siyaphila sisi. Mhlambe nje mangabe kanje igama usisi ubani igama isibongo? Phumeza Ndandani. Uphumeza Ndandani ngiyabonga mama. Sisi baba usechazile umakhelwane so besifisa nje ukuzwa ngomuntu osondelene naye uthi wawukhona ingathi kwenzeka isigameko. Yebo nandikhona bhuti andazi noba ngiyanixoxela na istory ndisicela ekuqaleni uba kwenzeka ntoni. No sisi ngingajabulela nje ukuthi nje usithi nje kancane istory. Okay sikhathi sahlele endlini kwavingena abafana abathathu bakhaba isicango xa bekhaba icango babe bephethe izibhamu babe befuna ifone sibe sikhomba ifone nansi ya bayithathe inyani ifone babuza iphi yesibini sithi asinayo ifone yesibini sebenzisa ifone e1 babuze ngibanulela pha athi ke naye nguma wengane zami nabantwana bami. Sorry mom, sorry sis. No, I understand mom. Besithi uma wengane zakhe ababuze yena uba animazi nawe umqeqesho Sikhumba siyabona Sikhumba waphi bese bemdubula enhloko sikhona nabantwana ehlini silele sonke ebhedini kodwa lo uyiwaneni uyintombazana wayelele ecaleni usilalela yedwa okay sadlula apho
xa sibuya sizapha ke ngokendlini ithi ingane yami xa siphuma endlini ithi mama uyivile na le voice ke mna ke ayikhanimele mani kona uyabo hayi umntana ndiphinde mama uyivile na le voice ndithi kona khawume mani yabo azamkhuza omnye ibhuti athi hayi mani ungakhulumi phakathi kwabantu uyabo yansize ke apha endlini asifika apha endlini athi hayibo mama uyivile le voice lo mfana siyamazi ingane encane yabo nami ndiyirecognize ivoice yakhe uyabo sithi sisahamba ngemoto uyabo avela athi gqi uyabo xa isithi gcini bendikhombisa ke mna kuba nanku lo muntu wenze lento uyabo ngoba wayixoxa bememeza thina sisemotweni iwindi livuliwe so sasimva athi umntana mama nansi le voice uyabo ndithi ke mna ke yunguye mana ngiya kube sibe siza phendlini abahlali ke baleqise i-community leqise ke ihambi yomkhangela kahambi abuywe naye hayi ashaywe ke ngabahlala ashaya ikhathi izini mhlambe lezo mama inoba kwakungo apha safika inoba ngo 11 kanye ngo past 11 past 11 ebusuku ekseni emini because sahlala kwela cala ndithi kwenzeka lanto kwafuneka silinda amapolisa yonke lonto le okay ngiyakuzwa mama xa sibuya ke kwabuywa naye lo mfana ke ayashaywe ke ngabantu ke balapha endaweni uyabo athi ubhuti kaSikhumbuzo makangashaywa uyabo makufowunelwa amapolisa uyeva nyani awafonela amapolisa ayafika azolandwa kumfana konke into eyenzekayo ubhuti kaSikhumbuzo banjwe izolo uboshiwe naye futhi uboshiwe abafana lo yena lo mfana naye wabanjwa but asikavi into ngayo ba into ithini uyabo but bathi xa befika pha amapolisa bathi lo mfana kenza nganto uyabo ayinguye uyabo ngoba bayile bayomcheka uyabo baya nako kwabo kugogo wakhe xa befika kugogo wakhe hayi uthi lo mntana haye bekhona ngo7 uyabo kanti into yenzeka ngopast 12 ebusuku kanti apha endlini wayichaza ukuba kukhona abafana bebabonile benemali ebala le BNB ntontontontonto xa kusiwa apha eBNB kuyojonga abafana umnikazi weBNB akavuma uba baphuma abafana abafana laba ayebachazile ukuthi wayihamba nabo ngoba babe bayi2 which is yena ayingumuntu wesithathu kodwa amaphoyisa wona ngolwabo ulwazi baphika lokho kaloku amapolisa ne ngokwashaya wayilinto wafonela amapolisa bafika amapolisa ke amthatha kwahanjwa kwayiwe court kwathiwa mandivula istatement ndasivula istatement uyabo afika amapolisa xa wefika athi hayi I case like ayizubulanduka because ivoice nestructure sebhodi uyabo so into ilento le basezoyiphanda kodwa umfowethu lo kaSikhumbuzo yena bakwazi ukuthi bamthathe banjiwe yena uLindo and kuye omele yonke into apha endlini celele kuye wenza yonke into apha endlini hey bafowethu babukeli bethu udaba liluhle bazothatha ingane phambi komasi sihlele emakhandleleni kabuhlungu manje beleqise ebaleka sanuma ebaleka bancenga abavumi lo mfana ufika seyihamba nogogo wakhe lo wenze lento hayi sana hey ndlemnyama konakele asazi bafowethu njobe echaza nje umama umuntu okuyena ubephethe usizi lonke lasekhaya ungaphakathi kuvalelweni ushonelwe ngubhuti wakhe nawe uyabona ushonelwe ngapha ecaleni into enjani leyo ndlemnyama inkinga iningi kakhulu umthetho siyazi udlalile indima yawo ngendlela oyidlala ngayo ubhlungu bakwethu ubhlungu kakhulu bakwethu sicela nje makhona wazi umthetho asisize bafowethu naba abantu bengezongcwaba umuntu okuyena ophethe umncwabo uboshiwe ekuthiwa ushaye umuntu lo owazi igebengu ezibulale umfowabo babukeli bethu ngitheke angingene endlini since besithenge ke singene endlini ngesimo umama esizwa ukuthi ungaphansi kwaso kodwa ke ngemvume yakhe umama uyena usisi amthumela ukuthi ake angasicele kuze naye akhulume ayikhulumele nababukeli bethu ukuze aveze uvo lwakhe aveze nokukhala esimeni akusona sicela nje ukubingelela umama sanibona mama yebo ngane ninjani ma siyaphila siyaphila ma siyaxolisa nje ukuthi sifike selishoni lilanga besithi siyahamba kodwa ke ngokuzwa ukuthi umama
uyafisa ukuthi naye asibone ayikhulumele. Sase sithi ke asingene ngaphakathi sizobona umama, size nje uvo lwakhe nokuthi ubhlungu abubona, ngoba sizwa nje ukuthi enye indodana isithe naye yavelwa umshophi wokuthathwa amaphoyisa, ukuthi esimeni nje esinjengaleso nje banimisele ngokuthi nifihle ngeba sizwile ukuthi benifisa ukuthi nifihle ngesonto. Eyimene njengalezo seni nohlelo mhlawumbe akukhona sekushintshile ma isimo sisaqhubeka sinjengoba sinjalo mawami. Ngiyabingelela. Ayisimo sivele sinjalo ngoba konke nje besisiqalile ukwenza into engakenziwa, zikhona ezinye izinto engakenziwa. Lo thathiwe uyena kanye obokufanele enze lezi zinto ngoba lokho kwalimala umfowabo kuzosakuba umgqibelo. Uyena ebehamba enza zonke izinto. Ngihlukumezeke kakhulu amaphoyisa masengena la esezokwenza isihlungu ngendlela abangene ngayo la isicabha bashaye mina ngathuka. Ngaze ngabeka phansi ikhandlela ngathi hayibo uyaliwa yini ngoba ngibona manje inqwaba kungena amaphoyisa la gijima ungena ngale kitchen. Mangibuza ukuthi kwenze njani ingane yami iboshelwane, kwathiwa ibe nesihluku sokuthi ivumela abantu bethatha ingane bezoyibulalela la igcikini. Ngakho ngihlukumezekile kakhulu mina, ngagijima ngabalandela ngayofika ezansi lapha. Mangifika ezansi bavelwa ngitshela umseshi ukuthi angisuke la, wathi suka la hamba la. Obegqoka isikibhe esimhlophe, amanye bebegqoka ingubo zomsebenzi amaphoyisa, liyena bengagqokile begqoka isikibhe esimhlophe. Wangihlukumeza ngaze ngambuka, wathatha lento engayazi lebengikhanyisa ngayo emahlweni. Ngathi noma ungangikhanyisa mina ngivelelwe inkinga, ingane yami ibulewe, anizi nokuzontshela ukuthi senibabonile yini laba bantu nizothatha ingane yami ukuthi angisale ngedwa mina la, uzele lezi igebengu beyibuye ezobulala mina futhi. Bavele bathi bona bayisebenzi lonto, bathi nje siyahamba uzobona wena ukuthi wenzani, uma uthanda ukulandela landela. Ngathi ngilandela kanjani? Umphakathi wabuza ukuthi ulandela kanjani? Lamaphoyisa beze ngesihluku labantu abami ngoba bebehlukumeza ngisho umuntu ethi uyakhuluma eceleni afuneka akhulume, kwayona ingane yami iphume njengesigebengu la isikhushula ibhlukwe. Ngayinikela mina ngathi ngeke ngcono ngishiya ikhandlela, ingane yami ithuli ishawe ngesibhamu inhlamvu ezu4 ekhanda, 4 bullet. Kodwa amaphoyisa la eStenga kwaze ngawo umgqibelo elimala, kwaze kwaphuma imoto eyowalanda kube ma beza la bezobheka imonakalo. Abazange bengisize, balandwa abazange bengisize. Bangisize ngoba sebebona ukuthi sebelandiwe, sebefikile la basifica sikhona. Ngakho nje amaphoyisa aseStenga ngihlukumezile, ingane yami sejele, umfowabo usemakhazini. Akukho usiza bangisize ngala bakhombisile ukuthi fanele ngibonakala ukuthi ngoba kunjena ngcono bengambambi umntwana wami lo ngisizayo. Kumanje kunezinto engaziwe ngoLesihlanu namhlanje, kusasa funeka abuye umfowabo azongcwatshwa. Kodwa manje khona into ezingenziwe ngesimanga samaphoyisa. Manje ngiyawabikela ayangifokofisa amaphoyisa la eStenga. Ngiyawazonda empilweni yami, yazi ngiyawazonda inhluku abensenze kimina. Ngishonelwe mina ingane yami ngifika ihlakazi ikhanda ngenhlamvu. Abakhulumi ngaloshonleyo, bakhuluma ngalo ongenzanga lutho ngoba nalana uyena wabiza amaphoyisa laba sebebambe lengane bezothi bazomkhombisa ayishawe. Akenzanga lutho umfana wami. Nalabafana nje ababoshiwe abancane benza bayeka abantu. Lo mfana uyeke ukhomba abantu abadala ngoba uyabasaba, ukhomba laba abangazanga beze la. Ngakho ngani zakwethu ngihlukumezile mina amaphoyisa kule ndawo eStenga. Ngiyasizonda empilweni yami, yasizonda ngisho singaqhamuka la, ngisho umphathi ngize ngokungena ema-office akhona ngikwazi ukuthi bekungenwa kanjani, kodwa ngeke ngofika khona. Manje ngikhuluma ngiyacela athi nje ayikho into engayenza. Mama yehla hamba phezulu lapha uboshiwe lo. Awu amaphoyisa aseStenga ngiyawasaba abantu abami. Kodwa nje mawami mhlawumbe njengoba sazi ukuthi amaphoyisa amayifika ayakayibike noma aveze ibheji noma indlela ezokwazi ukumchaza ngayo umuntu likhona lichazile noma ongakwazi ukuthi usayitsheni bani okanye uphoyisa bani. Lele belingilokho uzabe belingikhanyisa ngento ehlaza. Ngithi awubona ukuthi ngamaphoyisa athi awubona ukuthi singamaphoyisa siyasebenza la, suka. Angikwazi nje ngisho amagama futhi abashongo ukuthi bangobani, angikwazi lamaphoyisa ebela. Okushuthi nje ithuba lokuthi ayichaze abana abavanga bebe nalo.
abavanga bemenali bakhahlele nje isicaba baphusha lapha bangena badonsa ingane yami mangibuza ukuthi kwenze njani kuthiwa hey awuhlukana ubuyele eceleni ngangokuthi enhlizweni yami ngize ngayibuza ukuthi hayibo bazomlanda ebusuku bazombulala yini ngoba phela vele ngilayitha ikhandlela lo udutshuliwe usemakhazini ngabuza ngathi kwenzakalani kodwa uNkulunkulu wami lutho ahamba amaphoyisa amqhuba ambamba kanje yamkhuphula ibhula ngathi akasona isigebengu ingane zami ayizona izigebengu ngoba nalo ushonile ukhosha weingane udlala ibhola impilo yala ikhanje ingane zakhona idlala ibhola ayikho isigebengu kodwa ngendlela engihlukunyezwe ngamaphoyisa angwani ukuthi angobani angazi lutho kuphela nje lo okuyena yena bengikhanyisa into ehlaza uyena impela njengambona mangasethi uyaqhamuka egqoke ngalendlela ebegqoke ngayo uyena kanye ngamkhomba ngithi nangu laba abanye bebemnyama nje begqoke ingubo zamaphoyisa angibazi ukuthi bangobani angiyaqala ukubona amaphoyisa efika ebusuku ezohlukumeza la kushonwe khona ngiyaqala ingane yami angcothi igulile ibulewe abangitsheli ngezigebengu ezenze lento bazothatha lo okuyena ongisizayo nganoma bahlangene nezigebengwini angazi. Okay mama ngiyakuzwa mhlawumbe ke umfowethu obushiwe njoba uke wachaza ukuthi uyena obesezama noma obesephethe uhlelo lonke lokulungisa isimo mhlawumbe ungasungichazele kakhulu nje kulelo side mawami mhlawumbe isimo simi kanjani amalungiselelo mhlawumbe njobe engekho kukhona yini okwenzakala noma kukhona yini okuvimbekayo kuyikuphi kuvimbelekile ngoba izinto okufanele siyihambise emakhazeni bekuthiwa akazenze yena akasakwazanga ukwenza kwasemakhazeni abazi ukuthi kwenzakalani kwenzeke njani njoba singasafikanga nje ngumayo mayelana nezinto ezikamufi mangithi ngiyabatshela abafuni ngisho ukuyizwa leyo bathi nje uboshiwe lo mhlambe umncwabo mhlambe uzogcina kwenzeke kanjani ngawo mawami ngokuhlela kwenu ngendlela ngane yami nami ngiyagula bathe mabebona obhuti bathi awuqhubeke umncwabo shuthi noma ngasekho lezi ezinye izinto zizoreportwa kusasa ukuthi uboshiwe ezintweni ezinye bekufanele azenze akasakwazi ukuzenza ngoba bakhomba umhla ka4 kulenyanga ezayo ukuthi bomdedela indaba ukuthi lento engikhalayo abasizwa bona bayizwa lento engishoyo amaphoyisa. Okay ke mama ngiyakuzwa njengoba ukhuluma mhlawumbe ke umncwabo njengobusho ukuthi uzoqhubeka ayikho idate ezoshintsha kushuthi yonke into izoma njengoba izoma njengoba nje bekuhlelekile ngoba bathena abafutha siqhube sale sesiqeda lokho sizobe kubhekakale lokho okunye ke kwalomfana obushiwe. Okay kushuthi eminye amalunga omndeni iwona shiloyo ukuthi asiqhubeke ngabe simise ngoba manje nami ngibona isimo sami ukuthi ngine BP stress ngafelo baba la ekhaya ngaba ne stress manje siwesi ke njoba kunje amaphoyisa angilaleli noma ngithi ngiyawachazela ukuthi nginenkinga kanje bavele bethi suka mama bengithi ngizothola usizo ngamaphoyisa phela ngoba uma ubona iphoyisa ubona ukuthi iphoyisa ilona elingakunceda uma usenkingini kodwa la istenga angivele nje angikhipha angitshela ukuthi awakwazi ukumela wena umuntu oshonelwe bamele igebengu lezi ezingatholakala bakantsheli mina ukuthi isigebengu esibulele ingane yami siplus ngakhona kodwa bazothatha ingane yami boye gquma la ngomuntu ophilayo ngomfana ophilayo bekuyena obevuma yonke into emphakathini ingane yami yona yabiza amaphoyisa kodwa namhlanje kuboshwa yona futhi ukuthi noma izinto zingahambi kahle umuntu obekuyena bephethe yonke into okuyena osovalelweni kodwa bazozama ukuthi behlanganise namanye amalunga omndeni ukuze uhlelo lokufihla komfowethu uliqhubeke njengoba beshilo ngalo isonto leli esiyakulona uzobe efihlwa mhlambe mawungachazela nje abafisa ukuthi bebe ingxenye inkonzo iyoqala kuphi kuyobe kukuphi umncwabo uyofihlela kumaphi amangcwabo mhlawumbe mawuthi seniwatholile mama hayi inkonzo izoba la ebusuku bese kuthi ngomgqibelo ibe sehholo sezophuma ngesonto uzongcwatshwa yena ngesonto umgqibelo uzobe buyiswa la ekhaya. Okay kushuthi inkonzo izoba sekhaya ngomgqibelo kuthi ngesonto inkonzo ibe ehholo ihholo liphilele ngaseKhrisani izoba sehholo eKhrisani lapho ezoba khona ngoba iyona ephakathi nendawo.
Okay. Umphakathi wethu babukeli bethu bakaDukuza TV nesidingela lamaphethelo njoba nizwa ke ukuthi uhlelo lomncwabo luyaqhubeka akukho okushintshile kodwa isihluku umama asenzile amaphoyisa siyacela ukuthi umphathi akakhulume nawo amaphoyisa ngoba umfowethu bengasiso isigebengu noma isigcwelegcwele kodwa bekuwumuntu obekhona esimeni noma esigamekweni esithile bekungeve kuyisigebengu esifunwayo kodwa kusekugcina sekuhlukumezeka umzali ngoba okubhlungu kukho konke labantu ade befikile indle emnyama beze kwenye indle emnyama siyaphi bakwethu lempilo esiphilisanayo mhlambe sesibonga nje mami ngamazwi akho okugcina noma amazwi okubonga noma izifiso zakho ongayidlulisa nje kubabukeli bethu odabeni lakho njengoba usho ukuthi isimo asisihle kahle ukubeka nje amazwi okubonga nodaba nje kafishane mawami. Angiyabonga bamphakathi wonke ngikwenzileyo kimina kodwa manje inkinga yami noma ngabe kunjena akuphelele nami bengifisa umphakathi kube khona la ngilekelela khona ngoba khona izinto ezingenzekalanga mayelana nezimbuzi lokugeza amanxeba ezokwasha lekhuzane ezokulokhuza abantu abageza amalokhuzane izinto ade beyisebenzisa angaba nakho okuningi nje ngingakaba nakho ngoba bengithi ngizobonisana naye lo oboshiweyo siyapatanisa manje njengoba nje umqondo wami umile nje bade ngiphume enkantolo nje bengitshela ukuthi shema enkandlela ngenkantolo ngawuhlala imini yonke lo ngihambe ekseni la ngo8 azangizobuya la ngo3 bathi nje no bail no fine noma sengikhala lithi iphoyisa phuma lapha phandle wemama okalayo uzoba ngumsindo bengifisa isifiso sami ukuthi abameli makukhona ngasangenelele kulo mthwalo enguthwele kunane izingane la ushiya ingane usikhumbuzo ezincane nomakoti wakhe ingane yakhe ifunda eStenga South angazi izokujezwa ubani imaye ithatha istaff ngoba bezama umntanami edlala amathimu edlalisa izingane kwayena nje bengisiza kuleli toho la emebiziwe vele ngizoyithola impuphu ngizokuthola konke ngisenkingeni kumanje nanje ngisasangene ngicela bengenelele nabameli badedele nalo seboshiwe kuyena ozothi ma befika igebengu zingibulale ngekho. Siyabonga mawami bazwile ababukeli bethu siyazi ukuthi indlebo zabo zizwile and bazokwenza akushilo uNkulunkulu uyakhuluma nabo uyakhuluma enhlizweni zabo balalele ngoba uNkulunkulu mayiselibekile usuku nje bekubekile endodaneni akekho ongaphikisa njengoba bezokusiza nje ngeenhliziyo zabo nangothando uNkulunkulu usesilulile isandla kubona konke kuzokwenzeka mawami uNkulunkulu khona ukuze sibonge mawami bengacela nje usikhuleke lentombi endala. Baba wethu engcwele iyise wenkosi yethu Jesu enamandla wonke uNkulunkulu eqaleni nasekugcineni sethembe wena Jehova ongumelusi kuleli ikhaya elinjena niyalibona leli ikhaya ukuthi linjani siyakunxusa ke uNkulunkulu wethu onamandla wonke gcina abantwana bakho kuze kufike lo liyasuku lokuba lo mntwana simthathe siyombeka sethembe wena uNkulunkulu wethu egameni elihle lenkosi yethu Jesu amen. Amen.